Hayi akasakhamula usho umkhulu hayi. Hey, kaside phela lesikhathi simlindile. Hayi. Sekuyoze kushaw 11. Simlindile. Hayi bo sifike ngo10. Sifike ngo10. Hayi. Kubuhlungu ngisho izinqa phela manje. Kazi imlindile usho umkhulu. Hawu, nami sefike. Washo ngena sakhuluma ngaye. Sanibona bazali. Ngiyaxolisa abantu ukufika late. Kade ngisabamezekile kwabanye uthisi. Kodwa sesoqala singilinde enizeni. Kodwa nami nazi ngifike sesikhathi esidlulile. Labe simanje bese siyaqoqa siyagoduka. Kodwa ngoba phela senifikile ngeke ngisale senginika nje kanjalo. Siyabonga thisha omkhulu ngokuzizwela nje singaze sihambele ubani. Hayi sizobheka zona imfanelo zabantwana la. Okay, ngiyakuzwa mzali. Kodwa ke ingane enihamba nazo bani amagama ngizobana uzoba nereport sokuqala. Mina sisemkhulu ngubhudi kaKhe. Kodwa nomzali kaStawot uthena ngisasengimibambela noStawot. Kodwa singaqala ngila Stawot. Uthe siqala ngoStawot. Wathi ngikuqhekela lapha nami. Oh, now Stawot okay. Ilona le. Stawot fana ngithi hayi. You did very well. Everything is well balanced. Abona fana ngithi angicomplain. Uphasile nje kahle kakhulu. Awubambela. Kombe uthe silandela ngoba nomunye Ukhekhela abantwana. Mzimene. Ukhekhela abantwana mzimene. Yebo. Ukhekhela abantwana khekhe. Oh ya khekela abantwana. Hayi khekela abantwana fana kithi. Kahle sewuzosi-analyze vese. Shotela. Yeke uthisha enze ngendlela yakhe. Oh bengisakukhekhe la. Yabona khekhe fana kithi belinyusa amasokisi kwizulu. Phinde futhi nyusa amasokisi lapha kwimbethe. Manje wena ungitshela isiZulu ngaphela usifeyila kanjani? Ubani umuntu ofeyila isiZulu? IsiZulu asilule njengoba usicabanga. Kuyafayileka lapha. Ayikona khekhe uphasile kodwa nje hayi. Sekuhlanganiswa nje. Awubamba. Ubani futhi ugcina uzolanda i-report lakhe? Hawu senamile se. Kodwa ekhaya simbiza uShotela. Senamile. Oh now senamile. Senamile. Your performance is very poor. Yazi wena usayingane kodwa indlela ofeyila ngayo yangimangaza. Yazi kumele unyusa amasokisi azafike la eqolo manje. Yazi into yenze kangcono kutshela i-life skill kuphela. Yona yodwa nje. Okunye hayi ngeke. Awuzama unisile owenza ngayo. Kuyabheda nje. Kahle uyangihlambalaza manje. Hayi cha ngeke kumele unyusa amasokisi ngoba hayi akukhambeli kahle ngeke. Wese mina amasokisi ngizowakhuphula mhla wahlukana noma esemngoma. Noma amasokisi yena. Ish konke unkosikazi wakho ungiphonzile se unganjani nginivayishele kule weekend. Senamile ayeke indaba zabantu abadala. Uma ngivayishela uMr Mthembu uhlalo wegovernment board ngimtshele ngosili lo phone press 7 ngajabula kabi. Nayo into yaziyo wena. Pe kodwa empeleni lutho. Kufanele phela uchome ngokuphasa ngoba uyathakaza. Uthakatha thina ukuthi imqondo yesiphasha owakusabalala ethakatheni uthisha ukuthi bengimangela into wrong. Yabona Senamile akukhuzekeke manje. Khuzeka manje. Hayi ngempela le mambaye ayikuze ngane yakhe hayi. Tholana Ntosi intombi yakhe ngidliswa umuntu wentana. Habe singimini ngizokushaya ke mina ngane. Yabona manje ngoba usidini iyona impela intando lesivusile ukuluku. Hayi bona, hlonipha abantu abadala. Yini ke wakhuluma ngama uma ukhagcina ekutshelile ubaba wakho kuzalana. Hayi bona ungazokhuluma nje kanjani ngoma wena. Hawu wena Ntosi wagcina uzazi uthola kanjani umshado wamkhulu sibeke emva kwethoilet. Senamile ayeke indaba zabantu abadala. Uqinisile ukhekela abantwana bathi awuzama uhlonipha. Baba ufuna ngikhulumeza sekhaya yini? Hayi ungakhulumi lutho. Cha sesiqedile manje singagoduka manje. Phela bengizobatshela ukuthi ama-ando wathengela ubani. Hayi engathi sesicedile sisomkhulu sesiyahamba. Asesiqedile manje sishomkhulu. Wena usuku. Shoba futhi ngisazofuna i-report lami. Hayibo, ubani ke manje wena? Uphi futhi umzali? Mina uSluda boy, mina ngifundela umzali ahlangana ne-report, mina ngizoyilandela. Oh, uSluda boy. Ngikho boss lapho. Hayi mfana wami. Zonke izifundo zakho nje so 100%. Zonke 100%. Awuphasile kwa wami phasile kwambala. Awu Senamile, uthi ungathatha nge-report lakho. Thathela lo wakho. Ngize ngikubone kanti wena uSenamile. Uzongibona kuba nani ubani wena? Ngize ngimbone uNevadayi.
died by mistake. Ungavuzile wesikole. Manje uzongenzani-ke Zenzi? Engithi akutshela ukuthi awuzali olobaba wakho lo, uzali obhuti wakho u-1818. Naye imhlola yami nezenzi bo. Wena wenkunzi, never died by mistake. Waqala waqhuma ikhondom, wahlulwe i-abortion. Never die. Abeqiniso la? Senamele mntanami, kuyiqiniso lawo. Ngiyaxolisa ngalokho. Siyabonga ukuthi nibuye le video. Siyacela ni like, subscribe, comment.